Isikebhe Mketula, ngivule isikebhe lapha forum. Isikebhe sodila nezinto nje ezilula. Eyinzima kodwa ezilula esikebheni ngoba ngiyazi nasodila kanjani nazo. Isikebhe kufanele silwele amalungelo abaculi. Ngoba siyiforum nje, silwele ama-right abaculi. Kunomculo othola ukuthi wasebenza waqashwa ngumuntu akaze akhokhelwe imali yakhe nani nani. Uma sekusuka mina njengoba nje umshovu inkani kwaba nenkani ngindla bephika amabhathi sebesulwa amadevana ngoba nje ngiyimi nje yabo. Sengahamba lapha nethimba lami lesikebhe siyosiza umfana omncane noma ubaba omdala oxhashaziwe somewhere somehow, sigcine sisenzela ukuthi idingo zakhe zilunge. Uzobona lo muntu onodlala ngalowo muntu ukuthi hawu lo muntu khona inhlangano la sebenza khona ngoba siseyiginci nje silinyazwa sinamakhotha angqoko nje ilento ukuthi asikho isikebhe kanti abantu sebezokwazi kufanele bethembele esikebheni. Yabona, bethembele esikebheni khona into okoleta imali yakhe akayibuyisi. Ngizobona isikebhe, kungenzeka esikebheni ngibe khona, ngenzeka ibe khona ngifikele emathupha. Mangifikele emathupha ngoba nesandla esilula. Mangifikele emathupha kuyashuba yabo. Kodwa angizophuma njalo. Izophuma ithimba lesikebhe and ngizowashuza amalungu esikebhe khona la kuMaskandi. Ngizothatha izinsizwa nje mhlawumbe zibe 5 ezingamalungu esikebhe yabo. Futhi labantu engizobakhetha kwisikebhe engizobabiza namanje mhlawumbe roughly nje ngizobabiza bambalwa. Labantu engizobakhetha bebe yilunga amalungu esikebhe. Nikulindele ukuthi bere ukuthi behonge kancane. Yabo lo honga kwabo nayi le nkani engiyifunayo. Nayi le nkani engiyifunayo yabona ngoba ninje uzobeka ikhetha ithi hey yimi besiyeza. Abasimba leyo nto leyo futhi yabona la kufuneka impisi zothi mangiyithinta bese lokho siyixoxa lento siyixoxa izithambe yabona bese izithambe yabo nje uma ngilanda umdlwane emaplazini yabona umdlwane ngihambe shona nje oyihalelayo ngikhokhele yabona shona nje oyihalelayo ilula into le mdlwane shona nje oyihalelayo ubona ukuthi awunakanga kahle ziyabiza izinja zabo yabona nevumi ama negotiations yabona nakhona lapho ngoba ngimfaka lapha nje egay ukuthi kube khona irole ayidlalayo nokuthi eyobusa lapha ngogoloko yabona indlela yokuthi lesikebhe ngizomdinga umdlwane ngizomlanda emplazini bese ngithola usigwebo bese ngithola ubhuti Ali uMaskandi yabona nje umgube usigwebo uDlubheka Nsumba ngiyabadinga kwisikebhe ngiyabadinga iyona 3 enginesiqiniseko sokuthi kulento engicabangayo nento engihlelile ngesikebhe bazoqualify yabona. Kodwa nina njengomphakathi ungalindeli ukuthi njengoba u3 mhlawumbe uzogcina ngithola lapha u2 mhlawumbe uzogcina futhi ngithola yedwa ngoba kufanele bazoba likhuni yabona ngale lesikhathi belikhuni befuse bebe neyifoko uyadaka uyahlala leyo nkani ke engiyifunayo mina ngoba yena umuntu ozoqualify kule nto lena esiyenza la uyabona kunomuntu ozovela ethi bese zakalula yabona. So ke labantu laba bazongena uyabona umgube bese kuba umdlwane yabo bese kuba usigwebo ngizobafaka bebe amalungu esikebhe ngivulile ngizoliveza isitifiketi sakhona ngizosiposta nje mhlambe kusasa noma phambi kokusasa ngizopostela isitifiketi esikhomba ukuthi isikebhe sikaMaskandi forum semthethweni umuntu oyibiza ngenkosi kaMaskandi inkosi kaMaskandi phela iyodwa inkosi kaMaskandi umshovu enkani kwabanenkani yabona isikhova inkosi kaMaskandi umuntu oyibiza inkosi kaMaskandi semlanda isikebhe semvuthu ziyithanda yabo game over uyabona phele kanjalo yabo akuqini lokho labantu labo uthatha umuntu ehamba labusutha amasi usezobhimba la kuMaskandi semthatha isikebhe ulenge emoyeni glass band ebhlue ngemuva yabona uyachaza yini ufuna okay hey mina ngangithe umzala wayethi umzala ngephimbo elimnandi yakuyabona ja yeka lento boom yabona simtetele one side phela silungise nje inkinga nyani yonke inkinga nje khona esikebheni siloko simarinate yonke into le nalento lokuthiwa kunama group uthola khona igroup ku Facebook uzothola khona igroup nje ekhandiwe ithuka abaculi yabona uthi ngilapha nje khona inje ethi engibiza ngawo amagama njengamanje ngizele nginezingane ngizele ingane ehlakaniphile thina yabona
ngoba selingane ehlakaniphile ngoba sibuyele kunina bazo siyoyiqinisekisa lento yokuthi ingane ehlakaniphe, yabona. Ingane iyangena lapha ku-social network kuthuka ubaba, yabo. Leyo nto leyo izophela. Lesi sikebhe lesi bazochama bewuphuze laba abadicilela igama labaculi phansi, nabathuka amaculi emapejini. Uyaphosta naku-DSD usuzothola uqoka amagwinya, yabona. Ihlanganaphi leyo nto leyo? Yabo into njengaleyo. Ingane yakhe ithi ubaba nangiphostile, iyobuka ama-comment, isifica kunenja nje isutha amase, yabona. Isikebhe-ke sisodila lezo nkinga lezo ukuze umaskandi wethu ube mnandi, yabona. Yabona, uyaphosta into ibala, usuzothi kuyo, usuzothi yimi ngisho ngine-right ukuthi ngisho loo nto leyo kuyo, yabona. Uyithukela nto ibani yenzeni, yabona. Xabene into ibani, yabona. Uma isiripothile into ibani, kumele ngili-athende lelo daba ngoba angizange hlangothi. Uma siripotile into ibani, kumele ngili-athende lelo daba, yabona. Ngesikebhe, yabona. Ngivikele into ibani, yabona. Ngoba into ibani ngifuna into ibani yona angifuni ngampelanga into ibani ngoba ngibuke into ubaba uMgube usekhulile and ekhulile. Ubaba usesitayeleni yebo yena kodwa ukhulile uzele naney'nsizwa nje ney'ngane ey'ntombi ey'ndala. So umuntu ofuna replace uMgube ngoba kuyafuneka ukuthi kube nomuntu omnandi endimeni, yabona. Le nto le flavor le ukuthi kube nomuntu omnandi endimeni ingapheli. So ngoba ngigruma into ibani, ngiyigruma, yabona. Ngoba ngigruma into ibani, yabo. Ngoba ngigruma into ibani. Ngiyakutshela ubuhleka nje, yabo. Imnandi, yabo. Imnandi manje. Ngoba ngigruma into ibani. Ngiyayigrumela wangiyazi ngoba noMgube wayigrunywe ngogcwenza noMgqumeni, yabona. So baningi ababehleka nje